Mgibe lana ngifuna ukubona ukuthi ucabanga kangakanani. Imani bafethu ngenilungisa. Black ngathi uyasiphazamisa manje awuhlale phansi. Mgibe yini ebalekile imali nokubhukuda? Which money? Mana ngathi which man 100 rand 200 mawufuna ngisho kanjalo ngithi mina yini ebalekile imali nokubhukuda? Baba awukwazi ukungibuza lo mbhedo loyo ke baba ukuthi kuze kube imali nje. Phendula umbuzo sokhona ukuthi siqhubeke sikulalele. Yini ebalekile? Angcono ukuthi yazi pheso yazi lo mbuzo loyo ke wenze buza mina ngqo ukuthi kimi yini ebalekile imali lokubhukuda. Kungabe ngathi manje uyangi-umbrella ngalombuzo wakho. Okay, Mgibe yini ebalekile? Sengibuza Mgibe yini ebalekile ubhukuda nemali? Awukhohlwa imali baba, imali. Kimi imali. Okay. Sure imali. So Mgibe ngamanye amazwi uvotela mina osebenza imali hayi ubhukuda. Angishongo ukuthi ngivotela wena you asked me ukuthi kumina yini ebalekile imali nobhukuda. Mana Mgibe angifuni ukuthi udideke. Mina engikwenzayo ngibhizi ngemali. Wena so umuntu ocacayo ophumela obala ukuthi ubhukuda ukuthokozisa imali into ekuthokozisayo. So uthini ke lapho imali kusho ukuthi usame nami ekuthenini imali ibalekile. Awuyayibona ke manje unjani? Uyayibona unjani ke manje? Uthini? Uyayibona unjani Thabani manje? Mana Mgibe angifuni Mgibe ukuthi ungene le ekhoneni uyocabanga amasimba ngikhona. Uthe imali uyayithanda. Manje ke sengiyasho ukuthi okay Mgibe kusho ukuthi wena ngamamazi kukhona ukuthi uyangithanda emalini kodwa unalento yokuthi nje udinwa i-following kodwa imali uyayithanda. Ngithandi wena angisobe ngakuthanda lamfana futhi la engohlangana khona nawe ndokushaya. Wena into ekudina i-following hayi wena uyange-following phela angeke phela thiwa kulandelwa i-following mese kuye kwimali. Yini ebalekile kuwena Mgibe imali ne-following? Ayi abona ke manje angisangisako imali kimi iyohlezi wena. Mgibe phendula na umbuzo yini ebalekile imali ne